lento ukuthi unengane wayizala kuNkosikazi womuntu ngeke izisuke le ngane ifuna isibongo sakho njengoyihlo. Ngiyafisa ukwazi mina ukuthi ngempela umuntu mayiyolanda ingane ayimithisa umfazi komuntu uyilanda kanjani. Ngoba ngiyacabanga manje ngone lapha kwaNcube noma ngone lapha kwaGumede noma ngone kwaShozi noma ngone kwaCebisa noma ngone kwaSindane into eyofika yenziwe kofika kumenyezwe ngaphandle bese kuthiwa inja idla amafutha kumfazi womuntu lithiwani. Ngoba intombazane lizoshola umagama kuthiwa inja yethu idlila amafutha noma idlila amakanda mayolanda ingane oyizale kumfazi womuntu uyofika enithini esangweni. Kodwa lamanyala ushembulo ke wakhuzile abantu kwabezwa namanje ngoba siya ngapha nje khona umuntu osuke eblaza akaphethe esikhaftini uyodla isikhaftini esenzele umfazi womuntu. Uthi ushembozi idlwiwe kamathambo kuNkosikazi kule ndoda eniyenza isilimo uyeza umhla kuphela. Kule ndoda eyisilima uyeza umhla kuphela. Njengoba singena kuJulayi nje kule insizwa eseyithembisile ukuthi ziyokubeka nezingoduso zazo. Inkinga le ngoduso imithi la eThekwini. Imithi la eThekwini imithi elishende lingalobolile. Kulungile. Yenzani bantu abamnyama uyeza umhla kuphela. Uyeza umhla kuphela. Ngangabona isimanga sake sala emshiyeni ngoba nalento le ephethe obaba bethu ingane yakhe ifika ithande kacele maye ngasathandi kacele beze bakhipha inkomo zabo lezo noma ngabe yodwa noma ngabe zimbili besiyayeka itshelwe isithi hayi baba ngisathandi kwacele ahluleke uyisi ukuthi ke ungibizela abakhongi bakho ke sizoxoxa udaba lwakacele ukuthi nimisa kanjani. Kufika abakwaShozi nabakwaShozi futhi basazokhuluma yona leyo ndaba. Basazokhuluma yona leyo ndaba yokuthi le ngane iyalotsholwa futhi ilotsholwa kabili. Amalobolo oqala wabuyele emuva. Ngoba bethu lisazoba nenkinga ethuneni. Nisazoba nenkinga ethuneni. Ngiyadabuka mina ngoba uShembe maye ekhuluma abantu abafuna umuzwa futhi abafuna ukulalela. Abantu abafuna ukulalela abafuna ukuzwa uShembe mayikhuluma ukuthi umuntu wesifazane ugana kubekanye akagani kabili futhi akaganiswa kabili. Namhlanje kodwa kunamadoda alotsholela kuze kube kathathu ngengane eyodwa. Mina ngazi abantu abamnyama bazozwa uShembe mayethini.